Siyabingelela ubingelela baba udokotela bawesizwe bawujabulele uma namhlanje sinomntwana wasethongeni uNosihle Cele. Asibingelele Dlozi. Siyabingelela baba udokotela, siyabingelela. Baba udokotela 0785077828 le number ingena kubani? Ingena kumina impela baba udokotela, ingena kumina. Yebo. Makhosi sibonge ukuthi ukwazile ukuthi usuke emthwalume uzozofika lana. Ama taxi enjani anhluphe enza ngapha? Ngeke ngikhuluma indaba ama taxi baba udokotela ngoba phela ngiwagibeli. Oh, okay. Ngeke nje ngiphume ekhaya ngiqonde. Ama taxi Ola ifletini eduzana? Hayi ngemthwalume. Sinezimoto. Izikhona imoto baba udokotela ziyapakile nje emakhaya egcekeni. Okay uphuma ngoyithandayo. Izikhona. Uqonda ukuthi ngongizwa Dlozi ngithi mina ama taxi awanihluphi yini mina izala ekseni. Imoto ingenaphi le nto sikhuluma ngayo? Baba udokotela. Wena unemoto noma zikhona imoto erank noma uphuma ukukhombe nje phezulu? Nginezimoto. Zakho? Zami baba udokotela. Angifuni ukukhuluma ngemoto zakho. Uma eminyango ungena emotweni. Manje indaba ama taxi ngengitshene ngakutshena mawukuthi kune client elizayo lisuke eThekwini ngiliyalela itekisi ke hayi mina netekisi angisho lutho. Makhosi namhlanje sithi ake sibe nesikhathi la sizochaza khona ukuphi le ndawo emthwalume. Ngilapha nje emthwalume enyangweni lapha enyangweni stop sakhona kuthiwa iKampande. Sizongena sijuleke namhlanje na uthi abantu njoba behamba eCasino kade ubaneka into zaseCasino uthi usuzivalele usobaneka ama fruit imaphi lama fruit osichazela kunale ama apple ababudotela a green yabo lawa hlaza amancane la athi lawa nje amuncane yes uma usudinga lo muthi umuthi not amafutha umuthi okay uyaxhumana uMakhosi ngikunike lo muthi uma usuyodlala uthenga le apple uma usudlala lapha yana ungalidla uvela uqede ngesikhathi lo ulidla kancane nje udlala ulinde kancane udlala ulidle kancane udlala ungaqedi phela ungazoyiqede yonke imali yakho yabo ulidle nje kancane lokudlala okunye engeke ngiceleke khona laba sebenamakhadi aseCasino mina nginekhadi eCasino kunamakhadi lapha kanti kudlalwa ikhadi akudlalwa ngemali kudlalwa ngemali kodwa kunamakhadi okay ngizocela ke onekhadi nje la khona angishuthele lona yes ngwangenza ukuthi nje awuwini ugeja kangaka ile khadi asibuyele Dlozi uthi umuntu ohamba eCasino ngifuna ukuthi sikuzwahle uma ukuthi akubona futhi Dlozi umuntu ohamba eCasino uzomthumelela umuthi noma uzomthumelela ama fruit asiqale lapho qala uthumela ama fruit noma uthumela umuthi kuyena suke le Durban le Cape Town fruit ngimthumelela umuthi baba udokotela hayi ama fruit yazi kubuziswa yini ngoba manje aye Cape Town awufike sebule ngeke baba udokotela thumela umuthi yena mase yodlala adlula ethi ngifuthe emgaqweni qala phansi uyafona umuntu ufuna umuthi wama fruit akuza ama fruit kuzumuthi that's number 1 ngiyawuthatha lo muthi lona ngiyawusebenzisa ngikuthumelela ikhadi futhi ukulicheck amakhosi ukuthi li right yini yes uma ngekho right ungahamba wenze lisho yes uma ngekho right uhambe wenze lisho sengiyalithatha ke la aphola ngodlala na ke eCasino kufuna ngilongidla kancane noma ngifuna ngijele fast ngikwazi ngebulu sichazele ufuna ulidle kancane uyadlala ulidla kancane uyadlala uyawina lokudlile nje le apple ungalisheshisi ungasheshe ukuthi uja ukuwina yes ngalesikhathi ulidla uyawina uyalidla uyawina mawuzolidla phela usheshisa uzowina kanye uthi Makhosi kuphula inhlanhla ngenkukhu kodwa manje inkukhu azifani kuba impangele kuba ibovu lenkukhu ngiyibeka ekhanda kuwena imali uzoyibeka ekhanda uyibaleke seyithathe futhi baba udokotela impangele noma imake Dlozi lento isingihluphile khuluma nenyanga la ukhuluma nomuntu interviewer abantu base Eastern Cape abayazi impangele abantu base Limpopo abasenebo bayemaplazini bothenga impangele athi babudodela ngiyitholile impangele evibaleka usichaze ukuthi ukhuluma ngempangele noma ukhuluma ngenkukhu engqoqo ukhuluma ngenkukhu ezimpangele ukhuluma ngani impangele babudodela inkukhu le mabala
a black and white singacishe singathi njengale bhayi Okay. kodwa lona li brown Okay. yes inkukhu ecishe ibe njalo Hayi ukuthi aye emaplazini ojaha impangela. cha Ngebenza ukuthi uyicacisele nto manje abanye- isihluphe kakhulu ama-Eastern Cape abayazi impangela amaXhosa kwaXhosa. Usemaye eplazini ufika kuyini impangela. inkukhu eyimakhala baba udokotela Okay. okunye i brown kanje okunye Ake black and siyilandele. white Usuyamthathela ke lo muntu lana sikhuphula inhlanhla ngenkukhu. Kwenze kanjani? Ubeke ekhanda kwenze kanjani? sibeke ekhanda baba udokotela Wayibeke ekhanda. sibeke ekhanda akusona ke isithwalo into enhlanhla Oh, okay. Makhosi indudila nento zenhlanhla Okay, kodwa uyayithwala. kodwa uyayithwala ekhanda baba udokotela Okay. sibeke ekhanda uma kuukuthi sesibekile ekhanda iveli ijombe ibaleke okushotha into esiyenzayo lapho sesidinga lemhlophe Uyokukhanyisa lento zakhe. yes sokukhanyisa lento zakhe khona le nkukhu ezimhlophe nje bayazazi ejwayelekile yes ethola mthuthu iyona ke sibeke ekhanda yakhe Uma umenza la ngembuzi ufika nembuzi futhi nawe uyibeke ekhanda imbuzi uyithathaphi? yabona ke imbuzi baba udokotela thatha la kumina angaze ndihambe uxoshisana nezimbuzi kanjani ithengwa yimini imbuzi mina nje ngiyakutshela iprice uzofika nayo mina ngithengela imbuzi ufika imbuzi seyikhona Okay. Babudokotela. Asibuyele lana sikhuphula inhlanhla, sithwala ngenhlanhla, sithwala ngendlozi, sikhuphula idlozi. Yini eyenzeka kahle? Sengiyibeka inkukhu, ngiyibeka inkukhu ngobani? Ngiyathwala yini la ekhaya ngenzani? awuthwali ukhuphula inhlanhla ulungisa izinto zakho ukuthi azivuleke lapho zivaleke khona not ukuthi uyathwala Oh, hayi uthi uyathwala. awuthwali Uthini kumuntu uvala inhlupheko ekhaya kodwa lento ungayenzele egcekeni. Yini manje ngenzeka egcekeni? ngithi baba udokotela abavala inhlupheko abavale lokuhlupheka abantu ongaka lo muthi lo uyafika baba udokotela uwenzele kaMakhosi Cele uma ufika uwenza kaMakhosi Cele uyawenza ebese uyahamba uma usuhamba awungeni nawe egcekeni ngoba vele nje ubuyongena egcekeni vele igceke lakho ngcolile mawungena nalomuthi uzofika uphupha uzofike ufe Yini isilwane engisatha kwanade? cha akusona isilwane umuthi baba udokotela Asiqale phansi. Ngiyafika ngize kuwena Dlozi. Uzongenzisa lo muthi la ekhaya kwakho. yebo Mase ngiphinde ekhaya. mosophinde ekhaya uzowenza esangweni ungakongena ekhaya Ungakangeni awungeni nawe ekhaya Oh yeah, ngiyakuzwa ngifuna. awungeni nawo ngoba ekhaya kuvele kunezinto uma ungena nawo uzobe sobolile uzobe songasasebenzi mawusuka kuMakhosi mawufika esangweni uyawenza uMakhosi nyobe sesiyamtshela ukuthi mawufika esangweni wenze kanje kanje Ngenkinga esinazo ekhaya sekuze kube asisakwazi nokungena nezinto zenhlanhla ngenxa ukuthi kuyadinga ukuthi umunye aqala ahlole ukuthi Makhosi ngifuna ukuzothatha umsebenzi wokuthi lapha ekhaya uzofuna ukuhlolela ucingweni noma uzothi akaya ubheka umakhelwana azohlola kena abuye sephethe into uthini kuyena ya ukuhlola baba udokotela into kade ngiyenza kodwa angigxilile kukona ngisuka nje ngikusiza Okay. ngaleso sikhathi ngikubhekela hayi ukuthi into ehlezi abantu bezolo befona Makhosi sicela ukuhlola uhlole efonini cha cabanga uhambise ngane clinic ucela umfonele sengiclinic sengibhula abantu eclinic yabo sengihlelekile lona angisekho futhi mhlambe sengike yabo emotweni ngabe ngiyabhula cha ngisuke ngikusiza baba udokotela ngasikhathi sengema robotini ngiyawela lapha ngiyakoshoka sengithi ngihambe ngiyabhula hayi uthi umoya ongcwele ayihlelekile lona ayihleleka ngisuke nje ukuthi ngiyakusiza ngaleso sikhathi kunjengochaza amaphupho ngisuke ngikusiza hawu ngangimela ngamaphupho intandanda amaphupho solo ngekuseni lezoshona ilanga ngichaza amaphupho Makhosi ngifuna sikhulume lento lena uthi lento ungathi iyibaso noma ungathi isibunge kodwa uma uyenza yenze entabeni utshela wena ubonto azoyibona uhamba nje uye entabeni esigangeni ufika uyenze lonto uma usuku ngekhaya usuyenzile uzomtshela uMakhosi ukuthi wena uboneni noma kwenzakaleni yini lento endayenziwa wena thola lento le uhamba entabeni uhamba nawe lo baba entabeni ebusuku uhamba noba hayibo baba udokotela uhamba yedwa ngimnika iyeza mina hamba entabeni imake lo baba phela nje ukhokhile ufuna ukuya entabeni ebusuku ayidingi nokuthi uze kaMakhosi Cele ayidingi nokuthi uze nje cha phela ngithi manje ufuna usizo hayi angeza into engenankinga baba udokotela angeza ngimnike ebese hamba entabeni uma ekuncoma ethi yazo wesela umfanele kanjani unkosikazi wakho omdala ohambayo mawukuthi ke ufuna ukuchitha isikhathi noMakhosi Cele angenza kanje baba udokotela angezokwenza lokwenkukhu enhlanhla
noma le mbuzi noma lokwembuzi uyabona ke uzoba athi nasikhathi kudede lokwembuzi uzoba nesikhathi nesikhathi esenele, yes soba nesikhathi ke aloke ngimsiza ke ngibuka ke lo ngimsiza ngimbuka isona sikhathi ke leso kodwa lokho ngiyakuthumelela njengophepha lento ungathi isibunge yini inuno le yini lento le akuyona inunu baba udokotela akuyona inunu kodwa ilento kodwa ilento kodwa akuyona inunu kodwa ngithi mina uma usuke entabeni wayenza wafika ekhaya uzotshela uMakhosi ukuthi kwenzekani kunabantu abahlushwa izitha uthi umuntu angeke ngikushayele lo muntu othi uyakuhlupha uthini wena uzomshayela ukwenza kanjani baba udokotela abantu siyabanika izinto athi umuntu uMakhosi engithathile into ezitha lapho hayi kunokuba ziyehla ziyakhuphuka ngithi ke mina ke kule game umuntu afonele mina athi Makhosi nginezitha mina ngizomtshela ukuthi asenze kanjani mina ngizomenzela mina ngizomenzela wena uzomenzela yebo dokotela uyazi khonto ebengifuna siyithi indana mase ngathinta kanye wesikhathi sikhona ngifuna sikhulume lento obuyibhalela phansi ukuthi into evala umuntu amathunzi yebo kuwo konke okwenzayo kodwa amathunzi ufuna agezwe yebo ukuthi usithinte le baba udokotela into ebalekile noma ngabe uwenzani fanele uqale ugeze amathunzi amathunzi abalekile ukuthi uwageze egezeni amathunzi ke baba udokotela akuyona into ongaze uthi hey uMakhosi ucela efuna ngiphathisele umuthi geza mina imina engihamba ngiyogeza baba udokotela amathunzi okay yebo baba udokotela manje wena njengoba usengolweni usepotchefstroom ethi umuntu usemzinto uzohlangana halfway erank umnene uze isigodlweni nje kaMakhosi ucela ugibela umthwalume enyangweni esuke ezingolweni ezela kwena yebo ehle awukwazi ukumphathisela la ebhadeni ahle kampande ahle uma ukuthi ke baba udokotela uphoqelekile ukuthi uthi hey Makhosi ngisebenza zonke izinsuku angikwazi ngiyamposela ebese ngiyamtshela ukuthi uwenza u1 no2 no3 kunabantu abazofuna ukuthola oluphi isikhathi utholana ngaso mhlawumbe esinye usuku sesemsebenzini anivumelele uphathe incingo yatholakala etohweni lo khona bavuma ukuthi hayi angikho etohweni ngikhona kulesa sigodlo sacela nje hlezi sivuliwe zonke nje izinsuku khona baba udokotela bephuma emsebenzini bazibasho ukuthi akasaqedile ukuthi kade khuluma ngongena u10 hayi ngikhona baba udokotela ngihlezi ngikhona sinike inamba ke Dlosi inamba ithi 078 5077828 baba udokotela ubaba wesizwe baba ujabulele umfana nje muhle ungathi ikhehla lomlungu siyabonga siyabonga.